Angithi niyabona ke lo Manqele wenu ukuthi impela simdaka, impela isiqatha simdaka, azakazosho ukuxhaphaza ngisho abantu ade bemvotelile. Usebona-ke manje ukuthi usekhatheleke ukuthi axove abalandeli bakade bemvotela, asezobonga amathukhelano kwimichamo. Usebona ukuthi machoneke ekhanda lami mina ngabo ama-70s, mina engingabi mina ngisho u-40, ngabo ama-70s. Uyangibhedile lo mfana, ngifresh kangaka mina, isitembu sami nje sasifake lapha ngoba ngifresh kanje, ngabo ama-70s mina ngingakashayi ngisho u-40. Ngisuka lo mfana ibhodi lami, uyangiyela lo Manqeleleni. Hawu, akabuze naye le mbhongi le owayithatha le naye yakithi lena umalume wami le empongo zeyibongweni, bese zoyibonga inkibo zakwakhathi nangesiminofu. Ayibuze ukuthi mina lo mawerewere ngiwamphunyaka. Aphinde futhi ayobuza isangoma lesi sakithi okuthiwa ungiswe lesi sibulale ngendlela lapha emcimbini wase ade sidla inzipho angangasinaka. Asibuze ngimelami, ngisho ukumelama mina ungiswe kude kabi kunami. Ngathiwa mina ngama-70s wangayena ungisa kanye nama-70s, kodwa lo mfana ngisuka ngaphi ngampela? Sesiyafazi isitulo saseMaputo o sasematatiyela okuthiwa uMahu, sasofoza umqoko lapha ekuzeni la engangakithi. Le ngane engagqoki kuzofaza umsangano lapha, ithi yena excellent, mina ngabo ama-70s. Angithi nawo le ngane ngazuyibona ngathi inhle, hayi inhle leyanto, inhle lento ehlula neyimfesi. Akamuhle phela uMahu, fika nje neyimfesi uMahu. Kwakhona kuba bonakala ngathi mhlophe. Uma ungahambi ematatiyela nje uyobuza le ngane ukuthi amphunyabo babo, beyobuza ukuthi le ngane izalwe nje, bokutshela kanje uMahu. Lo mjovo amavithamini ngiyawazi, lo mjovo okushintsha umuntu ebe nje ngawubona nguye nguye lo mambomvu. Kungase nami ekuseni ngithi ukhuzana kanginika imali ngoshaya lo mjovo ngaba njengale ngane, kodwa ngeke ngishintshe mina ibala lami ngonxa uhenga amadoda. Akaphume kimi lo. Usethi manje uManqele, "I love you so much," kodwa washo uMasonto lapha engomeni athi nge-27 emachonweni, wathi uMasonto kimi wewelile kakuthanda uManqele, kanti uManqele usenenhloso ukuthi ufuna eshele mina. Uthe xhaphaza ama-2000 manje-ke uyaxhaphaza lo mahulo wamphenqa izinqa, usefuna ukuthi engashela mina uManqele. Uthi, "I love you so much." Angidakela lona, angisanele uManqele. Mayibuka kahle ukuthi mina ngiyadica, mina ngiyadica, mina ngidicela kuye ngiphambene ikhanda yini? Angihlenyele lo mfana lo, angifanele uManqele mina. Angiyona nje type kaManqele, angihambi ngidunusa mina. Uthathele le ngane engagqoki uzoyifaka la kumaskandi, isiyachwancoza kamaskandi abuhlonipheke kangaka. Esingcono ngisho isikophoni esiwulwa ngcono ngabe lesa scorpion lesiyani, ngoba siyawuvikela umzimba waso. Ngisho ngabe kuthiwa sibhema insangu, sishuwa umuntu qonde insangu bese siyayihlonipha ulwa namabhuluku akhe, hloniphekile ulwa kulesi sitolo somahulu lesi asithathi wasifaka lapha kumaskandi. Sesizoxhaphaza mina sithi excellent, mina ngabo ama-70s, mina ngimncane kangaka, mina ngabo ama-70s. Nali ibhodi lami yazi mahu, uyangijakelwa. Hey ntombazane, mahu mahu, ngizokusindisa ubulongwe mina bangwangazi. Ungasuki le ematatiyela uzobhodela mina lapho. Pheqana ninje noManqele, ngigcine lapho, ngingafaki mina empheqaneni yenu uba ngeke lunge mina uManqele kimi. Ngidayisi mina ngalokhuza, mina angibhedeli uManqele mina. Sathi, "I love you so much," lona usayengathandela nami, uyangidakelwa lona.